Asibuyelele somkwele. Igama kuPastor Tony Challenge Free. Okubalini okufanele sicela wena kukodwa ukuthi ke qikelela ukuthi inamba uyisensa uma uyimember ye-channel kuphela. Kusona isenga ya50 mbama ungawusebenzisi nangebhani ngephuthu WhatsApp noma SMS ama-SMSs. Uma ungifonela ke awungibuzi igama. Futhi akufanele ungibuze igama. Wena ufuna usizo ichaze wena igama bese uchaza inkinga yakho kuphela. No more questions asked. Just introduce yourself bese usho ukuthi nayo inkinga yakho kuphela. Yabona? Akusikuningi. Sibheka la intokozo 3252 uthi sawubona pastor weningi. Oh pastor, siyabonga kakhulu ngencazelo. Ngifuna ukwazi ke ukuthi uma nje idibizwa yimi uqobo incazelo iyafana yini? Ngiyabonga ngizolinda ke impendulo. Ubebuza ke la kuyiphupho la sikhuluma khona ngokuphupha indlu ibhidlika, indlu idilika. Sikuvezile but ke la indlu isibhidlizwa uye. Nake singakusho. Kungasho into ehlukahlukene ngoba kudepende ngokwe context. Njengamanje akasingiza ngecontext in which he was building that house, yabona. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha indlu kuwuphawu olubi uma uyibhidliza. Lusho ukuthi kungenzeka ucekele phansi umndeni noma ubudlelwane bakho noma umshado wakho uma ukuthi usebudlelwaneni njengamanje. Kungenzeka lezi mistake ozoyenza ezweni lobudlelwane buphele noma lo mshado wakho uphele noma lo mndeni wakho onawo njengamanje uphele. Izaga 14:1 owesifazane ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe kepha uyisula uyayibhidliza ngezandla zakhe. 2, futhi uma uphupha indlu uphawu olubi uma uyibhidliza lungakhomba ukuthi kungenzeka uzomosha ubunhlanhla bakho nesibusiso sakho noma umklamo wakho njengamanje okanye impilo yakho ngenxa yokwehluleka ukulawula inkani, intukuthelo noma izingxabano noma iqhabho nalo okanye uzophelelwa ngenxa yokuphelwa kwenhlonipho. Yabona? Okay. Izaga 15:25 indlu yabaziqhenyayo uJehova uyayisiphula kepha uyayimisa umkhawulo womfelokazi. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha indlu uphawu olubi uma uyibhidliza lungasho ukuthi kungenzeka kuhlakazeke iqembu noma kuhlakazeke ibandla noma kuhlakazeke umndeni wakho ngenxa yakho nje ngobudedengu bakho. 4, futhi kuma uphupha indlu kuyabe uphawu olubi uma uyibhidliza olungakhomba ukuthi ngeze kuzothatha isinqumo esibi sokuhushula isisu. Futhi kuyenzeka umunye engaphupha ebhidliza indlu kanti umuntu ohushula isisu noma ozohushula isisu, yabona? 5, kuyenzeka futhi uma uphupha indlu kuba uphawu olubi uma uyibhidliza olungasho ukuthi kungenzeka kunomuntu ongasashone ngenxa yokushawa impinda uyisebenzisayo wena njengamanje. Ngenzeka unokusensa impinda bese lezi zinto zibuyele ziyomshaya lo muntu endele kwelamathongo noma uyakhuleka njengamanje ubambe isizilo esinamandla ukuthi izitha zakho zife. Yabona? Ibhidlika lidlala kufa lezi zitha kufa lo muntu okade isitha sakhe emele nawe, yabo? Noma ke kunezinye izinto zoyisebenzisayo ezinobungozi, yabona, noma kuyinkabi, yabona? You don't know, yabo? But ke uthi ngokaJohane 2:19 uJesu waphendula wathi bhidlizani leli thempeli ngiza kulivusa ngezinsuku ezintathu. So indlu iwumuntu kahle kahle ngana kwethu ngokujwayelekile, umndeni, ibandla njalo njalo. Asivale ngokuthi ke 6, kwabanye uma uphupha indlu kuba uphawu oluhle uma uyibhidliza ngoba selikhomba ukuthi kungenzeka kunesifo esivimbekile ngenxa yesenzo sakho ukuthi kukhona umuntu ongasinda esifeni kade simzulela simsondela ngenxa yokuthi mhlawumbe kunokuthilo ozokwenza ngeze kuzomsiza lo muntu umqhomisa nodokotela umqhomisa lenyanga noma umkhulekele bese lento eyisifo ekade ufuna ukumlandela umuntu igcine isheshile. Shuthi lingavela ngoba kunesifo esizovimbeka sizoshesha. Siyabonga. Ufaka umusa. Siwe ni pasi na matulu